ebahlali akusiyimi kodwa nje kuthiwe kukhethwa ko DJ abakhona female DJs asinabo la eSouth Africa, from DJ uZinhle, from uDJ Walfrey kuya kuDJ Zinhle, from DJ Walfrey kuya kuDJ Zinhle. Kukhethwa kubona labo DJ ukuthi lo uDJ uyena muphi okuyena ophethe eSouth Africa. Ake sizwe ke bahlali. Ayike bahlali bayashoka abalandeli lana ukuthi uDJ Zinhle ubekhona and usakhona, usazakhela igama namanje uDJ Zinhle. Uzakhele from back igama kuze kuzoba imanje uDJ Zinhle. Wakhona ke no DJ ubani uDurban Gogo. Wakhona ke no Durban Gogo, Khuza. Yebo, naye ke bamfaka nje ukhona nje naye kodwa akafiki ku DJ Zinhle. Naye uWalfrey bathi ukhona, uhambile nawe wawuzenzela igama kuphi lena ko Drake na kuphi babhalile indawo ezahlukahlukene lafika wazenzela khona igama ukuthi phela wazakhela udumo. Kodwa nje uDJ Zinhle walekeme njalo njengomama wabo obaphethe phela ku DJyeni. Kuphinde ke kuzoba khona uLamizi ke naye ukhona kodwa bamncoma nangokuthi yena ke unanenhliziyo enhle yokuthi ukhonile ukwenzela uchef lo funny chef party. I don't know whether it was a birthday party or what party, kodwa it was a party la amenzele khona uLamizi. So ukodwa uDJ Zinhle baleke bekhalithi ukhona uDJ Zinhle umile. uDJ Zinhle uyeke nje inkinga zakhe semacaleni ezipersonali zabo aka nezabo bongs, kodwa ukhona ulekemile ebuDJini bakhe uDJ Zinhle. Aphinde futhi azoba khona nobani mentioned no khona lo mfana bamentionile ukuthi naye ubile khona, ukhona naye kodwa uba usindo DJ Sindo ukuthi yena ushiwa kanjani ngaphandle. Naye ke kwasho ukuthi naye ukhona kodwa akafiki ku DJ Zinhle. So uyabona ukuthi yonke into vele ihamba nayo u DJ Zinhle. Ngibuye ngibabongeke abalandeli ngoba ama personal life wakho, ezinto zempilo yakho bayakhona ukuthi babuye bazikhiphele eceleni, babhekane nomsebenzi wakho ukuthi ukanjani. Kungabe sekuthathwa ipersonal life yomuntu izofakwa kizokukhompithiswa nomsebenzi. Soke manje kulabo DJ ke bonke, uDJ Lamizi, uDJ Zinhle, uDJ Walfrey no DJ Sindo, bonke labo DJ bakhona ukuthi kodwa uDJ Zinhle ulekemile njalo ekutheni uDJ akapheli mandla ukhona. So ngalokho kucacisa ukuthi uDJ Zinhle uyena inqokonqoko. uDJ Zinhle uyena ophethe oDJ besimame esinabo leMzansi, esinabo la eSouth Africa baphethe uDJ Zinhle. Noma ungathini ushonephi wenzeni kodwa uDJ Zinhle lekemile njalo ekhona uDJ Zinhle akujiki. Noma ke sesingahlanganisa ke sithi DJ Zinhle disi, DJ Zinhle disi, uDJ Zinhle bathi uyena DJ wama female wokuqala bese ke abanye bayalandela.
singaziye kodwa phela abantu babe bashintsha imiqondo, kodwa iloke ngisakuthola ukuthi bathi uDJ Zinhle #1 akujiki ayilali khona. DJ Zinhle is the #1. Bese ngiyacabanga ngithola ndiyalapho uWalfrey, phinde kuzoza uDamis, kuzoza DJ Sindu. Injalo nje. Ayike bahlali nibe seniyalike, nifollowe, ningisupporte, ningisharele amavidiyo wami, nenze konke nje kuhle okufanele nani nikwazi ukuthi kuhle bahlali. Ngiyanithanda nje, ngizobe ngimthandile njalo bahlali, ngimdrophela indaba engiyitholayo ezinhle kodwa bahlali. Ngiyanithanda ke, nisale ngobuhle.